Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel ngonqaba phambili Newflick. I-channel enkulu silandeleke nsuku zonke. Sizoqinisekisa ukuthi sifaka amavidiyo amaningi every day, noma sifaka more than 3, okungaba u-9 ekuseni, u-3 ntambama nango-9 ebusuku, or more than that, because sifisa ukuthi siphendule abantu abaningi ngosuku. So uma sinaso isikhathi sokwenza njalo, ngaphandle komuntu umebhizi kakhulu, njengoba-ke nazi ukuthi umuntu ubhizi, umuntu uyafunda, umuntu uyahamba ayoshumela, umuntu wenza into ey'ningi. So kodwa we would try to ukuthi leso sikhathi singasithola sihlale phansi sibheke iphupho nephupho. Namhla sibheke iphupho la likayonela-ke Mdingi. Uthi-ke molo mfundisi, ndicela ubuza xa ubaqanda iphupha ndithunywe komunye umuzi. Uma ndibuyela ekhaya ngihlangane-ke nomunye umuzi onamatamati amaningi, kube ngathi-ke ngiyawantshontsha, kuba ngisazi ukuthi akukho kudla ekhaya, bese ngihambe ngiyidla enye itomato. Iphupho letamati lingaba uphawu oluhle futhi liyaba uphawu lubi, ngoba itamati kwabanye liyisithelo, kwabanye liyi-vegetable, or kwabanye liyi-fruit, kwabanye liyi-vegetable, yabo. So lingasho-ke into ey'hlukahlukene kuya nangokuthi mhlawumbe likanjani ngaleso sikhathi leso, yayibona. Uma kungenzeka mhlawumbe la uphuphe ubona nje amatamatisi noma kutamatisi obovu, uphawu lolu esikhathi esiningi oluvame ukuba iseqayiso nolusho ukuthi kufanele uqaphele, ngoba-ke kungahle kwehle mhlawumbe isifo. Kwesinye isikhathi kusuke kukhona umuntu ongahle abanjwe ukugula, noma kusuke kunomuntu obhekene ney'nsongo, threats in English, noma suke kunengozi ethile noma inkinga esuke zilokoza empilweni yakho noma empilweni yomunye nje umuntu, yabo. So uma kungenzeka mhlawumbe uphuphe la amatamati, futhi ngabuye kube uphawu luqesa ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele, ngoba kunabantu abaseduze nawe abazokudlela umona, noma-ke suke nje uzobhekana ney'nselelo empilweni kodwa ezobe ziza ngabantu, yayibona. Singakuveza futhi ukuthi uma uphupha la usudla-ke utamatisi, lolu phawu olusho ukuthi empeleni umvuzo wey'thukuthuku zakho uzowuthola ngokuthi usebenze kanzima, usebenze ngokuzikhandla nangokuphokophela phambili, yayibona. Okusho ukuthi for you ukuze uphumelele kuyofuneka ukuthi usebenze ngokuphindiwe, usebenze kanzima ukuze uthole umvuzo ekugcineni, yabo. Okwesithathu esingakusho noma kwesine esingakusho ukuthi-ke empeleni uma uphupha futhi udla utamatisi, kwenzeka kwesinye isikhathi kube uphawu osuke lukumisa nje isibindi, nosuke lusho ukuthi uzogcina ngokuthola mhlawumbe indlela yokunqoba iy'thiyo ohlangabezana nazo empilweni. Kusho ukuthi kungenzeka uma umuntu obhekene ney'nkinga, ubhekene nobunzima empilweni, kodwa bese uphupha udla utamatisi, sokusho ukuthi cha, ndoda yiba nesibindi, yiba nethemba, ngoba ekugcineni uzoyithola indlela yokunqoba iy'nkinga zakho, noma uzothola indlela yokunqoba iy'thiyo ohlangabezana nazo njengamanje, yabo. Kodwa futhi-ke uma udla utamatisi, kwesinye isikhathi kuyenzeka kube uphawu lusho ukuthi-ke kunabantu mhlawumbe abazokuhleba, kunabantu mhlawumbe abazokukhuluma kabi, ikakhulukazi uma udla utamatisi kade ngesikhathi udla kade uwumuncwana, yabona. Asivale ngokuthi kwesinye isikhathi-ke phake uma usuphupha mhlawumbe ubona nje insimu egcwele-ke utamatisi omningi, futhi ngalesikhathi lesi uyizibone wena uwuvuna lowo tamatisi. Lolu phawu oluhle ngoba lunokubika ukuthi empeleni liyakuqinisekisa ukuthi-ke uzophumelela ngokuhamba kwesikhathi, uzonotha ngokuhamba kwesikhathi, uphinde ube nenjabulo mhlawumbe empilweni, yabo. So siyabonga kakhulu-ke, qhubeka uyeseka i-channel ngendlela ongayiseka ngayo, lakha le video bese ucheck namanye amavidiyo, nokuthi abantu ngiyacela inkosi babuka amavidiyo, because according to YouTube noma i-Google, abantu bayabuka amavidiyo up to 2 minutes to 2 minutes something, yabo. So siyacela ukuthi amavidiyo siwenza abe short, ukwenza ukuthi at least umuntu angakwazi ukuyibuka ividiyo from the beginning ezifika ekugcineni, because sesikhuluma eqaleni akufanele sikhulume ekugcineni. So make sure ukuthi ividiyo ibuka yonke, ungagcini nje ubuke mhlawumbe first few minutes, ungabe 1 minute or 2 minutes leyo video, kanti ividiyo u3 minutes noma ividiyo u4 minutes. So senza amavidiyo short so that umuntu uzokwazi ukuyibuka yonke ividiyo aze afike kuphi ekugcineni. uNkulunkulu-ke ngathi angakubusisa, siyabonga.